Esingasayozibekezelela ekumele ukuthi umzalwane nomzalwane anqume ukuthi la mina angisa, haleluya, angisayomvumela uSathane, haleluya, la nala uSathane angisayo kwenzani. That is why sithe ngaphansi kwalo red line sathi judgment, haleluya. One, because we are starting a campaign of zero tolerance. Siqala umkhankaso ukuthi kunezinto engeke sizinike noma nje, haleluya, an inch, ngoba sinikwe izwe lithi ningamniki uSathane indawo, haleluya. Ayithanga nimnike nje encane, ithi ningamniki ini. Enye ivesi ithi ningamniki even lento yokubeka inyawo, a foothold, nokuthi hayi, just ngibeke inyawo nje ukuthi ngiyalibeka, ithi ningamnikezi. Ngichaza itheme yanamhlanje ukuze abanye bangabe confused. So when we say judgment, one, it means siletha manje izahlulelo ezivela kumdali wethu, our chief commander, hallelujah. Our what? Our chief commander. Uthi Donald Trump, Nigeria kunama terrorists ahlukumeza amaKristu, so if they don't make a plan, I will come, usho Donald Trump like a month ago, ukuthi I will come and deal with them and I will deal with them fast, kusho uDonald Trump as a president and the chief commander of the army yase United States of America. Laba be-ISIS, oBoko Haram and everyone, but basarelaxile, kanti this man believes ukuthi he's a chief commander, and then he sent forth i-intelligence ukuyohlola ukuthi labantu bakuphi, benzani, haleluya, why baterrorize amaKristu nesizwe. Then he sent his army to destroy the enemy, hallelujah. So now we are given the grace to be under a chief commander, and this chief commander, Jesus Christ, is the word ebekukhulunywa ngalo. That is our authority. Ithi iBhayibheli sizelwe ngembewu, hallelujah. We have the nature of God in us. It means uma sinalemvelo, kunezinto nathi sisebenzisa lezihlulelo ukuthi lokhu asikudingi. We don't want terrorists. Tell your neighbor, "I don't want terrorists." I don't want terrorists. Asifunde umbhalo, asifunde incwadi kaTimotheo. Second Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Ungifundele yona nange amplified uma uyithola. Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebutho elihle likaKristu. 4. Akakho osempini olibala izidingo zalokhu kuphila aze akholeke kulowo abuthwe nguye. Amen. Thank you. Read the version. Take your part in suffering as a loyal soldier of Christ Jesus. A soldier on active service wants to please his commanding officer, and so does not get mixed up with the affairs of civilian life. Yes. What version is that? It's the Good News Translation. Thank you. Take with me your share of the hardships and suffering which you are called to endure. Tell your neighbor, you are called to endure. We are called to endure. As a good first class soldier of Christ Jesus. No soldier, when in service, gets entangled in the enterprises of civilian life. His aim is to satisfy and please the one who enlisted him. Tell your neighbor, I am enlisted I am enlisted as a soldier. As a soldier. Uthi la uPaul kuTimothy uhlanganyela nami. Hallelujah. Kulama hardships. Kulezi nhlupheko which you are called to endure. As a good first class soldier. What were these hardships? Kwakuyini lenhlupheko uPaul ayekhuluma ngayo? Kwakuyinhlupheko yokumela ivangeli. Kwakuyinhlupheko yokumela ukuthi uJesu, he is the savior and the son. You need to fight. Tell your neighbor, you need to fight You need to fight to prove that Jesus is Lord. Angazi le number zabona. To prove, you need to ensure ulwele ume uqine ungavumi usathane athi iyafana lento. Uthi a good soldier noma isoja noma ibutho elilungile noma elihle uthi kunezinto elingahlanganyeli nazo izinto ezicivilian noma amagama inkolo yakho imele angazi awuzoba ngizwe ungavumeli ukuba transformed ube nomqondo we-civilian life ukuthi hayi emhlabeni nami ngiyakhuluma njengabanye abantu. No, wena awukhulumi njengama-civilians. Tell neighbor, I'm not like a civilian. I'm not like a civilian. I don't fear what civilians fear. I don't fear what civilians fear. Mina angikusabi lokhu izakhamuzi ezikusabayo. Ilanguage yami ihlukile. Yebazalwane, isotsha uma lihlupheka alihlupheki ukuhlupheka but lihlupheka to maintain isithunzi salo. Uma lijima isotsha lijima ligaina i-confidence. Uma lihlala esigangeni ligaina i-confidence nesibindi sokuthi livikele isizwe, the sovereign state. So as a soldier, you don't suffer to suffer, but you suffer to protect the sovereignty. Uhluphekela ukuvikela nobukhosi ukuthi when God says you are a chosen generation, you need to suffer, you need to stand, you need to fight for those rights ukuthi no, there is something sovereign in me. Amasotsha avikele le South Africa avikele ubusovereign bayo. Ukuhlupheka kwabo nokuhlala kwabo kule ndawo abahlala kizo abahlupheki for ukuhlupheka, but they are protecting the sovereignty of the country. Baprotecta le flag lana i-South Africa ukuthi i-South Africa iyi-country izimele ine-president inomnotho wayo inama-minerals wayo akunamuntu ozomane angene athathe okungokwayo. So uma uPaul athi hlanganyela nami ukuhlupheka bekasho ukuthi Timothy simele sivikele lento masingahlaziswa usathane simele sivikele ubukhosi esabizelwa kini. Jabaka wena sowulenga njengabantu basezweni. Mthetho wena sowulenga njengabantu basezweni. Sawulenga njengabantu basezweni. Mthetho wena sowucomplaina njengabantu basezweni. Uthi uPaul. if you understand what I'm saying. Uthi you can eat the monkey. Oh, baningi zozana. When soldiers are trained, le nto esizisabayo bona bathanda ukuthi is a food. But in the jungle, anything is what? The enemy you fear can become your food. That is why uSamson uma amukeliswa amandla lebhubezi ebelekile lemhlasele laba yindawo la ulutshe luphuma khona. Walidabula wabeka isotsha eliqeqeshwe uNkulunkulu. The Holy Spirit was showing me something. What when I was beginning to be troubled in my spirit ngezinye izinto, wathi you are entertaining the civil affairs. I don't know if you understand. Wathi wena uyisoja kunento ekumele zingakukhathazi. When uyisotsha elikhethiwe, uyisotsha elihle, your hardship is to maintain. Your hardship is to maintain your fitness. Ukulwa kwakho fanele kuwukula ulwele ukuthi uhlale ufit. Ungabi isotsha elibalabalayo. Are you with me? Uyisotsha mara nawe uyabalabala njengabanye. Uyithatheni into zama-civilians. Uma emabandleni baqala bagosipa nawe uyagosipa ngoba awusiyisotsha. Isotsha li-entertain ama-gossip. Tell your neighbor, a true soldier A true soldier does not entertain does not entertain civilian life. Uma abanye bahleka ubatshela you are civilians. I'm not civilian. I don't know if you understand. Kunezinto zama-civilian. Civilian means abantu bomphakathi nje. Wena usuwumuntu womphakathi nje. God has sent you as a soldier. Nabona namapantsula bazalwane esiwathembayo ngesikhathi basithumela amasotsha amapantsula abona bhaca baleka ngoba kuthunyelwe ini abantu abawasaba amaphoyisa nina bazalwane abantu amaphoyisa benzani baphuza nawo nina bazalwane but uma kuthiwa nayi hippo, are you with me? Those days kuzo generals uvela ubona ngizodutshulwa. Hey, amasotsha they shoot to kill. They are trained, number one, to be disciplined. Inabazalwane isotsha traina ukuthi libe njani? Disciplined. Discipline. Number two, litrainiwe ukuthi libekezele esimeni esinzima. Litrainiwe ukuthi lingasabi. Haleluya. Litrainiwe ukuthi bazalwane likhone ukuba sendaweni ethile uma litargeta isitha salo. Libe sendaweni ethile nangabe isniper noma impukane ilithinta la ninabazalwane linganyakaziswa impukane. Imagine uyisotsha lakaKristu impukane ihlala la so busy ngempukane baze badubule wena. Are you with me? Bathi le uzwe uyaraza hayi le mpukane isotsha ngalithi hawu ubani lothi impukane. They are trained with there are things you don't need to worry about. That is why when you are approaching 2026, kunezinto ezizofuna ukuluzisa ifocus. Don't worry about them. They are just another fly. Tell them they are just another fly. Just another fly. You must have a target. They are trained to have a target. Specific target. Which why your enemy is that one. Be a soldier. Hallelujah. Elingahambi lidubula amajuba. Nina bazalwane. Ijuba brrr ifata pa pa. Fika sithi hey nasa kuyaduma ngale ngalidubula ini. Know your target. I wanted to say something. Hallelujah. Are you ready to be a soldier? Amen. And the focus. Elidiscipline, elingasabi, because le territory emele ungene kiyo, whether financial, whether your healing, whether your whatever efanele ungene kiyo le territory, there are strongholds, kunezinto ezibambile lapho ezikuya kuma-generations ezithi kule family, there's no one who must go high. Nezo bathi fanele ukuthi phezulu phela. It's not just the way. There are spirits that say it cannot happen, not in this family. But we need radical approach. Tell them, "I need radical approach." The spirit of the soldier. Can I show you something quickly? In 10 minutes is I'm trying to say what I want to say. But let me try, just show you a part and parcel of it. Asiye kuGenesis. Ukuthi why a soldier does not entertain civilian life. Why kunempilo ekumele wena ungasolo uzibambezela ngayo? Hallelujah. Let's go to Genesis 40. Ngifuna abantu abazocrossa with a radical spirit. Let's read verse 9. Induna yabaphathizitsha yayisimlandisa uJosefa iphupho layo, yathi kuye, "Ephusheni lami kwakukhona umvini phambi kwami. Emvinini kwakukhona amagatsha amathathu. Wahluma qede wakhahlela. Amahlukuzo awo athela iy'thelo. Indebe kaFaro yayisesandleni sami. Ngathatha iy'thelo zomvini ngazikhamela endebeni kaFaro. Indebe ngayinikela esandleni sikaFaro." 12 Wathi uJosefa kuye, "Nakho ukuqhaza kwalo lawo magatsha amathathu ayizinsuku ezintathu. Zingakadluli iy'nsuku ezintathu uFaro uza kukuphakamisa ikhanda lakho akubuyisele esikhundleni sakho. Uza kunikela indebe esandleni sikaFaro njengokwenza kwakho kwaqala lapho Qhubeka. lapho wawungumphathizitsha wakhe. Kepha ngikhumbule Kepha ngikhumbule nxa usuhlezi kahle." Hey. I don't understand. Ukhuluma nobani la? Nomphathizitsha. Nomphathizitsha. Number one. Amen. Uthi kumphathizitsha, uthi, "No, I know how to solve your dream. But uma lento engizokutshela zona prophetically sesenzekile. Ngiyacela," enye ithi iversion, "I beg you." Are you with me? Uthini? I beg you. Ngiyacela. Basejele labantu. Uboshiwe lo. Usezweni athengiswa abafowabo kulo. Naku manje uzama ukusiza labasekabasiza, uyabacela ukuthi manje ngicela nje baseninenzele sona sengichazele kwamaphupho wenu. Are you with me? Ngiyacela nenze nami. Why? Qhubeka. Nxa usuhlezi kahle. Na usuhlezi Kahle. Ungenzela umusa. Ungenzela umusa. Ungibike kuFaro. Ungibike. Jesus. Uma usuhlezi kahle. Ungikhiphe kulendlu. Jesus. Ngokuba ngebiwa ngokwebiwa ezweni lamaHebheru, nalapho futhi angenzanga lutho ukuba bangifake emgodini. You hear that? That was the situation Jesus. of this man. Manje ucela somebody amsizile. Cela ungikhumbule uma uhleli kahle. Qhubeka. 16 Kwathi induna yabapheki zinkwa ibona ukuthi lokho kuqhazwa kwakukuhle. All right. Funda le verse elithi kodwa zange amkhumbule, the last verse. 23 Nokho induna yabaphathi izitsha ayamkhumbula uJosefa, yakhohlwa. Yakhohlwa. Nina bazalwane. Yenzani? Le yonke into uJosepha amtshela yona yenzeka, waphindiselwa, wanikwa yonke into, kodwa wamkhohlwa. Hallelujah. God was showing me this scripture ukuthi many of us Christians, we have done so well. Senze kahle. Are you with me? Sacabanga ukuthi sizawuphuma kunhlupheko esike bazasikhipha abantu, bazasirescueisha labantu esibenzele kahle. Kanti sikhuluma nabantu aba-wrong. Sikhuluma nabantu abanganamandla. Sikhuluma ngabantu abaphethe izitsha. Nina bazalwane. Uncenga umphathi izitsha. Kanti wena you have something more powerful. The anointing you carry is not for abaphathi bezitsha. Angazi nina bazalwane. Ukuze many people bafeyile, abekho ku-league yakho, abekho ku aningizwa bazalwane. Some people obancengayo, ngisizeni, abakuzwa ngoba abekho ku-level uNkulunkulu akubeke kiyo. UJoseph in the realm of the spirit was a prime minister, was a man who must touch the heart of kings. Kumele anyakazise inhliziyo zamakhosi. Ngoba uNkulunkulu uma athi inhliziyo yenkosi isesandleni sakhe, akathi inhliziyo yomphathi izitsha. Angazi nina bazalwane. Uthi uNkulunkulu umuva inhliziyo zamakhosi. So when you are in a position of a soldier, the only person who can command is a chief. Umphathi izitsha has no power to save you but the king. That is why the man prayed. Uma sekakhohlwa, bamkhohliwe abaphathi izitsha. He prayed until uNkulunkulu wayothinta inhliziyo kaFaro. Hallelujah. The prayers, the approach, after 12 I will explain what I'm saying. The prayers you need to pray now is not for the people laba ekudala ukuthi ufuna bakusize. You need to touch where authority is. There is a level of prayer edlula abantu obolindeleke usizo. It goes to the kings. Iyaphezulu emakhosini, unyakaza amakhosi. That is why uHaman noEsther bathi nabakhuleka, zangilani inkosi. Bazalwane, zikhona iy'nduna, kodwa inkosi azange yenzeni. Kanti noma likhona umuntu ezange ngikwenze into zakhe kahle, kwamele kuvule incwadi, kuthiwa ubani owake wenza kahle azange anikeze umvuzo. Kunento zakho zifihlekile until we approach the hearts of the kings. Are we ready? Until we go to the hearts of the kings. Why? It's because that's where you are. Abaphathi izitsha ngeke bakhumbule noma ungabanceda kangakanani. They have mercy on me. There's no mercy in him, there's no power in him. God was telling me most people obancedayo baphatha izitsha. Abanye baphathi what. There was another one. They also was he received prophecy but he died. Are you with me? Some people you give prophecy, they die after prophecy. But I want us as the church to take a position where we say we are entering. Okay, let me show you quickly. Niyazi ukuthi bobani abakwazi ukususa i-president ye-country nabathi there is a coup, there is a military coup, are soldiers. Amasotsha yiwo akwazi ukutshintsha without any votes or what. They are able ukungena eparliament bathi we are tired of this president. Then they do a military coup. Then that country ibe under a martial law until they get another president. That's how they remove uMugabe. UMugabe was not removed by people, but was removed by the military. So, you, God has made you a soldier to change whatsoever makes itself a president in your life. Noma yini ezenza umongameli wempilo yakho, you are now in a position to say, I am a soldier of Jesus Christ. It shall change. There is a turnaround. I'm not going to 2026 with this president. Angiyi ku-2026 nalo mongameli. I'm putting a new president in my life. I'm making a military coup. I'm driving this president engcindezelayo. You have power. Don't wait for the vote. Tell your neighbor, don't wait for the vote. Don't wait for the vote. You have the power of the soldier. You have the power of the soldier. You can enter into the parliament and say, I'm putting this president under military coup. You are putting whatsoever ephezu kwempilo yakho ukuthi ngiyifaka ku-lockdown. It must resign. So noma yini esempilweni yakho engene ngo-2025 yakubusa, yaletha indlala, yaletha inhlupheko. I want you now to enter into the realm of the spirit and say, I denounce this president. Whatever president, president of sickness. Are you with me? President of what? Sickness. Mongameli. Mongameli wokugula. Ngiyamkhuza. Mongameli wendlala we-poverty. Ngiyamkhuza. Mongameli wama-disappointment. Ngiyamkhuza. Are we ready, bazalwane? Are we ready? Yes. Say in the name of Jesus. Whatsoever power upon my life that is not of God, That is not of God. the power of confusion, the power of frustration, the power of poverty, the power of sickness. I remove you from your throne. My heart belongs to Jesus. You demon, come out! Command it to come out. Command it, command it, command it, command it, command it, command it. You cannot cross with that demon. Nothing will be captured by the enemy. In the name of Jesus, the president that will rule with the iron rod, the president of peace. Ithi iBhayibheli umbuso uyoba semahlombe akhe. Unto us a child is born, a son is given. Declare that there is a new president, there's a new management in my body, in my soul, in my spirit. Declare, declare, declare. We need a prayer, bread of heaven. Feed us and make me whole. The cup of our hearts needs to be filled. The cup of our souls needs to be filled for this year. The cup of our faith needs to be filled by this fresh oil. We need that filling of the Holy Ghost. Fill me till I want no more. Here I come, here I come, fill it up and make me whole. Lift your hands. I know there's a wave that will come upon your life. Kunamandla, kunomlilo. Amen. Amen. Unyaka usaqala. David was never a soldier until the oil came upon his head. Even Goliath, a big man. But who is this boy? Wayengazi ukuthi sekukhona lawo mandla. Nangobusotsha, nangobuqhawe bakho, kodwa mina ngiza nekhaya. The strong man called Goliath. Whatever will be making noise, you need to be a soldier made by God. Raraboshatamaya. Rikadusha libalea. May the Holy Ghost make you a soldier who is going to fight a good fight of faith. Father, as you create them in the realm of the Spirit, prepare them for this year. Announce them for this year. Remove fear in their hearts. Remove the spirit of intimidation in their hearts. They are crossed, Lord. I pray for any territory, Father, that you want them to invade and empower them. The same way you empowered Joshua. Let them be courageous. Bread of heaven, fill me till I want no more. Receive that oil. Here I come, fill me. God is going to use you this year as you receive the empowerment, as you begin to see Jesus. I must not cry anymore. Ebantwini aba-wrong. Father, touch the heart of the kings for my life. Every king that must bless you. Katabakatobosobasa. Karimadosh. Hey, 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 hey. I said every king. Every place of authority. Leyo ndawo yamandla esolo ilophe into zakho ezweni lakamoya siza ngegama likaJesu siyayithitha leyo nhliziyo. Wherever that heart is, God is in control of that heart. Thank God, thank God, thank God, thank God for that grace, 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 thank God for that grace that this year we have captured the kings. We have captured the kings. Thank God, thank God. Prayer, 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 prayer. Kings are captured. Kings are captured. Thank God, thank God, thank God, thank God, thank God, thank God. Before the prophetic word, thank God, thank God, thank God, thank God, thank God. In the name of Jesus Christ we pray. In the name of Jesus Christ we pray. Before we go to the prophetic word, I want to say congratulations. Happy 2026. You are better in power. You are better in glory. You are better by the Spirit of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Congratulate your neighbor. Congratulate your friend. Congratulate. Go, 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 go. Congratulate them. Congratulate them. Congratulate them. Congratulate them. Congratulate them. Congratulate.